Kakhulu mfethu. Okokuqala nje singakusho ukuthi siyabonga kumhlelo we-tournament oku Mr Sibocele. Sibonge nakuyena uBrilliant Cup okuyena umnikazi wayo i-tournament. uBrilliant indoda ephila kakhulu mfethu, angifuni uqamba amanga. Just for i-chance yokuthi mfethu usondela kwi-tournament yami. Kukancane abanye ukuthi uyafika emcimbini yabo bengahlamba uzobamba inkunzi, abanye baxoshise. So ithuba elihle leli nelingqayizivele ngoba nje basiphanda kulomsebenzi akubona abantu abazokwekhama ngendlela efanayo. Khona ukuthi uyasondela ubone ukuthi hey angathi akuhle kahle uyabo. So akufani but ke sibonga ithuba. Yeah. Yes. Into engiobservayo ukuthi sibona the same talent because na Mayville Classic ikuma semi-final right now. Na amateam ako Nanda LFA njengamanje baya kuma semi-final. Lokho kukhombisa ukuthi iMayville ngicabanga kuyayithatha le tournament before or sikafika kuma final iMayville Classic. So kukhombisa kona ukuthi basazimisele, basabamba umgqiqo, basajima, basafaka ipotential efanayo ngoba phela at the end of the day sibonge nokuthi sithole ama faces amasha afana nabo oNanda. Ngiyaqala ukubona ama team aseNanda kuleli zinga le football ekhombisa ezefika kulesi sigaba. Sibonge nje kakhulu nabo ukuthi bayemisele. Yeah, ake ngisho kanjalo ukuthi ama team adlala ngokukhulu kwimisene. Yebo. Angifuni uqamba amanga, kubaluleke kakhulu mfethu ukuthi sithola amathuba nje ngoba ekugcineni kosuku kumina leli ithuba elingayizivele njengoba ngeke ngasho phambilini. La mfethu njengoba ngikutshela ukuthi amanye ama-tournament abaseyindaweni ezikuma private areas la connectiwa abafunakala abantu abadayisayo khona. So yazi mfethu kwayikona nje mfethu ukuthi kwenza i-tournament esendaweni kanje thiwa wozani nizozama isinkwa mfethu lesi yabo, imisebenzi ayisekho. Iwona mphanto lo kwi-PSL amathuba seya ngokuba amancane. So la mina sengize ngakhetha nokuyiyeka i-professional league ngenxa yama challenges nencindezi ebakhona. Ugcine usuduba ngoba manje ubone ukuthi yazi ngenza lento nje angamukelekile, zibe ningi inqinamba nama application process amade. Kwesinye isikhathi kwezinye indawo ubone usuyacindezelwa ungazi ukuthi wenzeni mfethu ngoba it's been much. Fanga ngabe manje iPremier noma mhlawumbe umasipala wethe kukhona usungenzele kona. Ngeke ngakhala nje kuFacebook ey'nsukwini ngathi mina mingaki iminyaka ngingilana ama-team ase-KZN esengisebenze nawo amanye ayangijikela but amanye akhombisa ukufudumala kakhulu ngoba njengabo Lamontville Coronaros namaZulu ayasondela from time to time sibe nobudlelwano obuhle. Ngibonge kakhulu kwi-Midland Wanderers okuyiyona esingene ku-NFD ikhala melisha. Bakukhombisile ukuthi bayangidinga kule season, basacela ukuthi ngiphinde ngibuye futhi ngizodayisa kubona and ba willing ukungimitha halfway ukuze izinto ziqhubeke zirane smooth ngoba amandla ahamba phele because kunezinto ukuthi mawukuthi usuyazibheka ezingama challenges ugcina usubona ukuthi yazi la ngiyacindezeleka and ayikho into engizoyenza ngcono ngivele ngiyeke ngoba ubona ukuthi egcineni kosuku ngiyalo but ngilimpe engenasicoco. So ama chances afana nalawa right kakhulu ngoba akekho umuntu okulisayo la, usebenza ngokukhuleka noma uthole lelo shumi lelo uhamba nalo ujabule ngokukhuleka ukuthi at least ngibuye neshumi and angibanga na inkingi. Siyabonga kakhulu.